Nango Dr. Buwe Mhlanga uyangena ku TV yakhe ethi Dr. Buwe Mhlanga Nkosi yamakhosi Jehova baba ngiyenile. Ndingena ukuthi ngikhulume nani aningeni zonke insuku ngiba neinsuku zokungena ngazo zokungena ukuthi ngikwazi ukukhuluma nebantu. Hayi zonke insuku ningena ukukhuluma ku TV no nginasikhathi lokuthi sengifuna ukukhuluma nabantu ngikhulume nabo ngibatshele ngomsebenzi lo ngiwenzayo mina Dr. Buwe Mhlanga. uDr. Buwe Mhlanga usestenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngaseMayville mina la ngihlala khona inamba zami zithi 0656748648 ngiyayiphinda le number ithi 0656748648 inye yesibili ithi 0799113242 ngiyiphinde le nombolo ithi 0799113242 kukhuluma Dr. Buwe Mhlanga Nkosi yamakhosi Jehova uyakhuluma nani nonke South Africa ikhuluma nabo bonke abamazwe angaphandle ngikhuluma nabo abalaleli emakhaya ngikhuluma ngokuthi ngisize abantu ngoba siyabazwa abantu bahluphekile ngeipoko emizini yabo ndikhuluma ngokuthi Dr. Buwe kufanele asize abantu maqondano nebathakathi laba hlukumeza abantu bangabi nempumelelo ngiphinde ngikhulume ngobantu laba bahlukumeza abantu ngokukhuluma kabe ngabo kube nezitha kube nani ngento engekho ngiko ke ngisengihlelela ku TV yami ithi Dr. Buwe Mhlanga ngikwazi ukuchazela abantu laba fudinga usizo ka Dr. Buwe Mhlanga uDr. Buwe Mhlanga uyabasiza abantu ngokweqiniso uDr. Buwe Mhlanga uyabasiza abantu kweqiniso angifuni ukukhuluma amanga futhi angathathi mamiliyoni uDr. Buwe angazalelwanga amamiliyoni uzalele kusiza abantu South Africa yonke ngizalele kusizwa abantu abamazwe angaphandle ngizalele kusiza abantu abalaleli emakhaya angizalelwanga kothathela abantu mamiliyoni no imali ngizoyicela nje iyona ofanele unike yona singacabani ngoba ngithi nami ngikuthanda nawe ungithande ngoba ngikuthi ungithanda nami ungithande ngoba ngumuntu okusiza abantu nazi entendili zenu nomaphondo yenu la niwabukayo la ngumwenzela ngospecialist saka 6 ne7 April ngenzela ukuthi lo unenhlanhla zakhe uhlangana nendlozela kaMhlangazwane aqumane aphumelele baningi phela sibalaphayo baphumelelayo asisho ukuthi nasesibhedlela nomuntu uyafa siyasho ukuthi umuntu makuqondile kwa Dr. Buwe Mhlanga makuthi indlozi lakho liqondile kwa Dr. Buwe Mhlanga uyophumelela asisho ukuthi wonke umuntu mafika ka Dr. Buwe Mhlanga kuzothiwani vele nasesibhedlela abantu bayafa kodwa ngikhuluma ko lo bantu bangithandayo nalabantu bangitshelayo ukuthi aka Dr. Buwe Mhlanga uyasebenza namuhla ke ngoba ngikhuluma mina ngikhuluma nani South Africa ngoba ngumkhomba ntindini noPhondo 6-7 April wonke umuntu abhalise ngobuningi babo bazothola impumelelo ka Dr. Buwe Mhlanga uDr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso lezi ntindini ngimkhomba zona asizo into yokuhlala ngayo into yokwazi ukuthi umuntu mawuyitholile vele uyaphumelela ukuthi umuntu mawuyitholile nje uzophumelela kuphumelela uphinde uqotshe neipoko phakathi komuzi wakho nophakathi kwelikhaya uphinde uhlale kahle nomndeni wakho ngoba Dr. Buwe Mhlanga ngalaphi wena wedwa ulapha nomndeni wakho mase yakunika umuntu ukutshela ukuthi geza nomndeni uphinde ubethele umuzi wakho uDr. Buwe usho njalo ngoba phela angikwazi ukuthi ukisa wena wedwa uphile wedwa abanye bangaphili makuthi umphakathi komuzi kunenkinga yipoko kunenkinga emathunzi amabi kunenkinga yokuthi anizwani emndenini kunenkinga yokuthi nawe mawulala uphupha kabe lo Dr. Buwe Mhlanga uyayichaya lento ibe kuhle ijabulise ujabule emndeni ujabule nawe angiyenzi into yokubulala emndeni usebenze ngayo angiwenzi into yokubulala ngani yakho usebenze ngayo angikwenzi lokho ngoba ngumuntu ngalethwa ngoNkulunkulu ukwazi ukuphilisa abantu uthi Dr. Buwe Mhlanga ngoba ukuhlelela ngikhuluma ku TV yami iDr. Buwe Mhlanga angiwathathi mamiliyoni le mali ngiyitshala ngiyikhulumayo yona ufanele unginike yona kuze sihlukane nami ngikunike into eqondile nawe unginike eqondile singathi hawu mina anginamali leyo ngizoyenzani ngoba sengehle kangaka uphondo la ka 38000 ngilifake ku 6500
imithi yokubethela 25,000 ngifake ngihlanganisile ngayo yonke ngithi u6,500. Walala wasala kwa Dr. Buwe Mhlanga. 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 Nazi intindini, nawo amaphondo, nayi imithi yokubethela Nkosi yamakhosi. Phathisani ngoningi wenu. Siyafika isikhathi. Bengimbekelile 3 months yonke. Ngithi hayi ngizoyenza ngeEpril mhla ka6 no7. Ngimbekela u3 months wonke kuthi nikwazi ukuxoxebela nibhalise kulo muntu anganayo imali enkulu athole incane le ayitholayo uzoyihlanganisa izolunga. Senamuhla ke siyafika isikhathi ngoba ngikhuluma nani South Africa yonke amazwe angaphandle ngikhuluma nani abalaleli emakhaya. uDr. Buwe Mhlanga uyabathanda abantu, ubathanda ngokweqiniso. Angisho ukuthi mina Dr. Buwe Mhlanga ngithi ngiyabathanda abantu ukuthi ngimthanda kamanga. Anginawo mona nomuntu, ngazalwa kanjalo ngoNkulunkulu ngoba angiwathathi mamiliyoni kumuntu. Ngithatha le mali encanyana le anayo akwazi ukusiphilisa naye. Ngithatha mali encane anayo akwazi ukusiphilisa naye. Ngoba kuphila kosemhlabeni, kuphila kusiphilisa inyama, umoya ngokaNkulunkulu, inyama isala phansi. Awuyezwa uyifikele inyama yakho le izosala phansi, umoya ngeke ukwazi ukulapha ngoba moya waNkulunkulu. Usho Dr. Buwe Mhlanga lo. Usho Dr. Buwe Mhlanga lo. Uthi chamuka nonke ngoningi nibhalise ngoba sikhathi sifikile sa6 no7 April. Amadoda awu 6,500. U500 ukubamba ndawo. U200 wekhombo yakho yamaqande ukukesa nenalithi lemakhandlela. U200 u250 yamakhosazana. U150 uhlweza. 500 yasentabeni. Iseteleni le yahlanganiswa no6,000 wa Dr. Buwe Mhlanga ngoba Dr. Buwe Mhlanga ubuye phansi ukuthi abantu vela abanawo mamiliyoni. Nikhuluma nani balaleli emakhaya, nikhuluma nani nonke South Africa, nikhuluma nani ngilana Dr. Buwe Mhlanga ukhuluma ngokweqiniso. Nasi special siyafika. Imithi yenu ngiyilungisile, ngisayilungisa namanje. Kuzofika mhla ka6 no7 sengiqedile. Uhleka uyohleka wedwa Nkosi yamakhosi baba. Bhalisani ngobuningi benu la TV Dr. Buwe Mhlanga. Lo usebenza ngokweqiniso. Abantu abaningi awuka bayajabula bayahleka. Kunalaba bathenga inkomo, kunalaba bathenga imoto, babuye bokhomba baba nayo imisebenzi yakho. Ngithi ndawuwe. Kunalaba bathenga inkomo, kunalaba bathenga imoto, babuye bokhombisa ukuthi baba Dr. Buwe Mhlanga nayo imisebenzi yakho. Ndathi ndawuwe. Thubeka yiloko bewuzela khona ka Dr. Buwe Mhlanga ukutholile. uDr. Buwe ukutshela ngokweqiniso. Ndikhuluma nani nonke amazwe ngaphandle. Ngoba ngisho ukuthi nibhalise ngobuningi benu walala wasala. KwaZulu Natal libekwa sibuye nodaka KwaZulu Natal. Bathi muthe sibamsenyoni. Kushelo Dr. Buwe Mhlanga. Umuntu uzifikele ngokweqiniso phakathi komzimba wakhe nophakathi komuzwa wakhe. Kulungile indoda kufanele izifikele phakathi komzimba. Indoda ifanele izivikele kusho mina Dr. Buwe Mhlanga. Indoda kufuneka ihlale iwiki kufana nowesifazana. No. Ngibona manje nje bosifazana bayifikele kudlula amadoda. Ngoba manje kulo mhlaba uyahlaba. Kulo mhlaba uyababa. Kukhuluma Dr. Buwe Mhlanga. Kulo mhlaba uyahlaba, kulo mhlaba uyababa. Siphila kanzima kulo mhlaba. Abanye bayafa ngokuthuthulwa ngeibhama, abanye bayafa ngokuthakathwa, abanye bayafa hey Nkosi yamakhosi Jehova baba. Asithandani sonke, asithandani sonke. Kusho Dr. Buwe Mhlanga, nawe sivikele, nawe sivikele phakathi komzimba wakho. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Ndikhuluma no South Africa yonke, ndikhuluma nabalaleli emakhaya, ndikhuluma nabamazwe angaphandle. Nayi inamba Dr. Buwe Mhlanga 8065 674 8648. Angiyiphindele inombolo 065
674 8648. Hinye yesibili 079 911 3242. Ngiyayiphinda leyo nombolo 079 911 3242. Inamba za Dr. Tabu Mhlanga. Mawufuna ukunifonela nifonele, mawufuna ukukhuluma nami khuluma nami. Kodwa ke ngiyamwazisa ngale special lesikhona 6 no 7 zokuthi na usiphilise. Umwazisa ngespecial ngoba siyasondela siyafika abanye babhalisile kulungile. Ngoma kodwa ke mina ngikhetha umuntu ngingasebenza tot kuyosa. Ngisebenza umuntu ngoba umuntu ngiyamthanda. Yiko ngifaka imali encane 6500. Iyona ke ngokuthi umuntu ngiyamthanda. Khuluma nani bamazwe ngaphandle, khuluma nani. Mawufuna unifonele manje ubuze imbuzo. Ngilana mina Dr. Tabu Mhlanga. Mawufuna unifonele ngifonele ngibuze imbuzo. Ngila Dr. Tabu Mhlanga. Lo Dr. Tabu Mhlanga usebenza ngokweqiniso. Ngasho kudala ngisaqala ukuthi ngisebenza ngokweqiniso. Angisho ukuthi Dr. Tabu Mhlanga ngoba ngisiza abantu, ngoba ngibathanda abantu, kusho ukuthi nami kufanele ngithi ndingabasisi abantu. Angisho abantu kufanele ngibasise ngokwempela. Abantu kufanele ngibasise ngokweqiniso. Uyagula ngenyama, uyagula ngesitoroki, uyagula ngokuvuvuka kwesisu, uyakhukumala sisu, uyaphethwe ikhanda lingapheli, uhlungu womzimba, isifo sokuwa, kuhlanya, konke lokho kwa Dr. Tabu. Unankinga yokuthi namhlanje angihlali kahle endlini, ngicabana nendoda yami, indoda engifuni, ngitabana nomfazi, umfazi anganifuni, ngimfundisile umfazi, sewuthathwa ngamanye amadoda. Awu kwa Dr. Tabu. Ngifundise isikhathi side, ngaqeda imali zami zokufundisa usifazana, wabuya wangibaleka. Awungamdubuli hoza ka Dr. Tabu Mhlanga. Mase umbulele awulosorvi lutho. Yonke into iphela ngomlomo, iqaliwa ngomlomo iphele ngomlomo. Abantu uNkulunkulu wasibeka ukuthi sikwazi ukuphilisana, sikwazi ukuzwana. Kodwa angasifakanga umqondo efanayo. Ngoba nomuntu ucabanga kwakhe. Uthi lokho ukucabangile kulungile. Kanti hayi uyayiphetela ekusasa kuzokuonekela se awusatholi umsebenzi, so awusatholi imali ngoba sobulele thunzi lomuntu lisemsimbeni wakho liyakuhlukumeza. Uhamba uqeda inyanga ufuna ukulikhipha thunzi lela liphumi ngoba wewe nalo liyakubiza ngoba ungibulele. Nawe hoza, nawe hoza ungibulelele ngenzeni? Selihlele emsimbeni wakho, sewuqeda inyanga ufika la, yowe kuyaphunyuka moto zami ziyafa, yowe ngiyenza. Hey, lalelani la, kubulala umuntu kulukhuni akusiye inkukhu. Kubulala umuntu akusiye inkomo lesihlaba isihle. Esithunzi somuntu kade ngikhuluma ukuthi isithunzi somuntu siyakhuluma. Lokho ngiyakwazi ukwenziwa umona. Lokho ngiyakwazi ukwenziwa ngokunokusiqhenya ukuthi mina kufanele ngibe ngedwa emhlabeni. Kanti uNkulunkulu usikandile sibaningi, uNkulunkulu usiyakhile sibaningi, uNkulunkulu usikandile sibaningi kulo mhlaba. Bo bathi usithande phakathi komzimba wakho ngendlela uthanda ngayo makhelwane. Usithande uthanda makhelwane ngendlela usithanda ngayo nawe. Angeke makhelwane ngihlele naye abe nemona nami ngoba nginamoto, abe nemona ngokuthi nginankomo, abe nemona nami ngoba nginamali. Mawunganayo hozobuza ukuthi wenza ngani Mhlanga, ngizokufundisa. Ngoba ngikhuluma ngiphethe intindini lezi sizokwazi ukumsiza nonke phakathi kwelikhaya, no phakathi kompilo yakho, no phakathi kwemsebenzi yakho. Ukuphakamise nazi intindini ngenzela nina sengimkhombisa ke bhalisani ngobuningi benu na intindini nawo amaphondo. Amaphondo yiwona la ngiwabeke phambili. Ngizokhombisa nina ukuthi staff sesulungile manje. Lo muntu ofuna ukukhuluma nami ayakhulume nami. Angibuze imibuzo, mina ngithi bhalisani ngobuningi benu. Laba bhalise ngobuningi babo. Abaningi sebathole amaphondo kaMhlanga baphumelele bonke. Kusho Dr. Tabu Mhlanga. Ku TV yakhe ithi Dr. Tabu Mhlanga. Ndikhuluma nani abalaleli nonke South Africa. Ndikhuluma nani balaleli amazwe ngaphandle. Nani nihlele emakhaya. Nimuzwe Dr. Tabu uthini.
lo uhlukumezeka umuzi uyasha endlini kunigcwele ipoko saka Tabuwe Mhlanga ngizokwazi ukukhipha ipoko lezo ngizokwazi ukucima umlilo sendlini yakho lo ushisayo uvuthayo lo wenza ukuthi ungalali lezi ipoko sidla amapeleti lezi ipoko ziyawatsha nokuwatsha endlini yakho ipoko madoda ukhona Tabuwe Mhlanga Nkosi yamakhosi inkunzi yabathakathi angumsabi ke mthakathi mina ngizoza ngife kuyaphansi la ngafunda khona angumsabi mthakathi ikhehla la nginika kahle kakhulu angiwuhlabi mona umuntu noma unamona ngeke ungenze lutho angiwusabi mona wakho ngomuthi wami lo nginawo kaDr Mhlanga mina ngikhuluma iqiniso ngiwakhuluma imanga angikhuluma iqiniso ngiwakhuluma imanga uDr Mhlanga ushoyo nawe ngifonele ungabi nomona emsebenzini uqoshisa abantu ngoba linyelanga abantu labo bazofika kaDr Mhlanga bokuyisa phansi kusho Dr Mhlanga balisani ngoba ningibe ndikhuluma nani nonke abalaleli emakhaya ndikhuluma nalabo abahluphekile bafuna kuza kaDr Mhlanga abaze kaDr ngokukhululeka kukhuluma mina ukhuluma mina Dr Mhlanga kusho mina uDr Mhlanga nonke abalaleli ndikhuluma nani Dr Mhlanga fonani nifone nikhululeke fonani nikhululeke uyakhuluma nani Dr Buwe ndidamtindini zenu ngiyanikhomba lezi zizoshaya ipoko phakathi komuzi zizokukhuphula zizokwenza yonke into sengiyenzileke ntindini nasi ngikhuluma nani Dr Mhlanga ndikhuluma ngokweqiniso barisani ngobuningi benu mani nifuna ukukhuluma nami khuluma nami kusho Dr Mhlanga angikhulumi ngamazwi lawo nguwahambile amaninkabe ngiyabela nina ukuthi ngithole umuntu wokushaya ipoko endlini zenu uDr Buwe unamndeni mningi 48 wengane 15 wabazukulu 6 wamakhosikazi bonke bayaphila kusukela ngaqala kuzala ngashonelwa ingane zonke ingane zami zisaphila ngoba ngiyazifikela ngiyenzela ukuthi umthakathi akazidli angifuna umngane yami ehluwe ngomthakathi ngishilo ukuthi nizotola nemithi yokodlala ilotho nizotola nemithi yokodlala ikasino lokho ngishilo angibuyeli emuva imithi le iqhamuka kude kakhulu eMlanje eMalawi eZambia Angonia Tanzania sengihambile amazwe lawo ngihamba ngifuna umuthi le ibuye la kaDr Mhlanga kusho Dr Mhlanga madoda ngikhuluma wosifazana 5,500 amadoda 6,500 u500 wokufaka kubamba ndawo u200 wekhombo yakho yamaqanda u250 wesidabo somakhosazana 150 uhlweza vo55 rand u500 esentabeni hlanganisa 2 manzi lengiyifakile kunina kuya ku3 manzi especially ngenzela ukuthi nihlanganise kulo umuntu anganamali ahlanganise oyotola kuphakama kwa Dr Mhlanga khuluma Dr Mhlanga khuluma nibalaleli ndifoneleni ngiyakhuluma njengamanje ngize ngikhulume ngalesi sikhathi ngoba ngiyazi ukuthi intamba megezi uyahamba ngeke ngithole thuba lokukhuluma wathi sifuna ukukhuluma gezi uhambile sekhana ngikhuluma ngalesi sikhathi ngoba kusekhona ugezi bengeke ngikhulume ngalesi sikhathi bengizokhuluma ntamba bonke abantu sebabuyile emsebenzini bangizwe ukuthi uthini Dr Mhlanga
ngoba manje sisabela lo gesi suwazi uhamba ngesikhathini. Ngikhuluma nani balaleli emakhaya, ngikhuluma nani balisani ngobuningi beni niyothola ukuphumelela kwaDr Buwe Mhlanga. Unankinga nendoda siyokunika umuntu wenkinga nendoda. Wena ndoda unankinga nomfazi wakho sokunika umuntu ukuthi upholise umfazi wakho angagwashi. Esinye special ngizokwenza special sokuthi nukwazi ukuvala losifazana benu la bahamba bafeba uzokuthi wena ugade emuzi wakho. Uthi umfazi angakwazi ukulala nenye indoda ngoba phela kulukhuni kulalelwa umfazi wakho ngenye indoda kuyahlukumeza. Bame mina Dr Buwe Mhlanga balalwa umuntu balalwa imina kuphela. Angekho indoda isongena ngeke ibone lutho. Wame mfazi ngizofanaye bawu6 abalalwa umuntu. Mina Dr Buwe Mhlanga kuphela. Kusho mina Dr Buwe Mhlanga ngikhuluma imanga ngikhuluma iqiniso. Ngoba kuhlungu uyizwa ngenhliziyo yakho. Makuthi umfazi uyafeba vela Nkosi yami uvela uphele uthongo. Uqabanga nenhlamba uthi ngasibopha ngani ngokuthi ithemba lakho lelo labe uthembele khona ukuthi lo mfazi uzokhula naye uzoshone naye asophote ingane zakho kanti isifebe. Uyakulungisa lokho Dr Buwe Mhlanga kamnandi nje. Balisani ngoningi wenu uDr Buwe Mhlanga somkhombisile amaphondo nentindili lezi nizoyithatha nentambo na Nkosi yami nizoyantabeni ndawuwe baba ndawuwe ninjani sakubona ndawuwe mkhulu ninjani kodwa sikhona ngiyaphila ngiyancenga Dr Buwe. Yebo buza special 6 na 7 April. Mkhulu angibuzi ngifuna nje ukuthi niyeza ku special mkhulu sakhona yonke buzithi imali yokubamba indawo. Yenza lokho ngoba walala wasala Nkosi yami yonke into uyoyithola impumelelo kaDr Buwe Mhlanga. Dr Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso. Ay sekuphekile mkhulu lapha ekhaya abasimisela abathakada futhi. Cha mina ngilwa nabo mthakathi ngeke enze lutho yiloko uzokuthola ke kwaDr Buwe Mhlanga ukushaya abathakathi baphele bonke nya uyihlalele nezitha ngiyayishaya gogo futhi iqiniso lelo ngikhulumayo mina Dr Buwe ngoba sengikhulile gogo. Yebo mkhulu ngiyeza noma kanjani. Hayi noma kanjani gogo akunankinga ngiyabonga kakhulu balisani ngobuningi benu uDr Buwe ukhulumayo ungasabi induku yami ayibulali umuntu imuntu wami awumbulali umuntu gogo umuntu wami wempilo kuphela. Yebo mkhulu ndawuwe baba ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngiyabonga ukukhuluma nami yiloko ngikufunayo nibuze imibuzo le nifuna kuyibuza ningasabi. Ndawuwe ngiyabonga. Iloko ke Dr Buwe Mhlanga ozali balisani ngobuningi benu ku special seqiniso. Balisani ngobuningi benu ku special seqiniso. Special sa Dr Buwe 6 na 7 April seqiniso. Angiwakhuluma imanga sengisenzile isiningi special seqiniso. Kusho Dr Buwe Mhlanga ngoko fonani khulumani anambuzo wakhe angibuze mina Dr Buwe Mhlanga fonani cingo lami fonani ngobuningi benu uDr Buwe Mhlanga lo ngilindene na laba afuna kufona abafone ngokuqiniso ufuna kungena Eric ngena ukhulume nenyanga yakho khuluma nenyanga yakho le ikhehla lakho le leli lisebenza ngokweqiniso liyabakhuphula abantu
Inyoka angukuniki. Espoko angukuniki. Mamlambo angukuniki. Ngoba ngiyazi izinto zilemaza abantu ke lezo. Espoko sifuna kudla. Mamlambo ufuna kudla. Inyoka ifuna kudla. Waseka Dr. Mhlanga. Umuntu wabe usebenza awubulali umuntu mawuthathile nje awubulali umuntu uphilisa umuntu ngina umuntu wokuphilisa umuntu angilisebenzisi igazi lomuntu angisebenzisi igazi lesipoko angisebenzisi into imbi mina ngifuna abantu baphumelele abantu baphile kahle emakhaya abo ndifuna abantu baphumelele bashushwa abathakathi bashushwa ngobomona bashushwa ngabantu bafuna ukubulala abantu kusho Dr. Mhlanga nginilindile Dr. Mhlanga fonani nibuze embuzo nazi special 6 na 7 ephere inamba 065 674 8648 ngiphinde inamba 065 674 8648 inamba yesibili 079 911 32 42 inamba za Dr. Mhlanga lezo lo muntu ufuna ufona afona akhulume na Dr. Mhlanga ngilindile nina nikwazi ukukhuluma nenyanga yenu nikwazi ukukhuluma nekhehla lenu lithi Dr. Mhlanga inamba yo account yokufaka imali 816 800 71341 Capitec Mhlanga ngiyayiphinda 16 800 71341 inamba le yo account Capitec Mhlanga inamba mfake kuimali yokubamba ndawo 500 uphinde uze nogologo John Hoka noma Lady Lebuli nobodlela le Tasanbek iwayini le mawungayitholi noma liphi iwayini ulitholile libovu number 1 kusho Dr. Mhlanga hozani ngobuningi benu niyothola kuphila kunyanga yenu Dr. Mhlanga usebenza ngokweqiniso mani ufuna kungena nayirank ngenani ngenani nikhulume nenyanga yenu Dr. Mhlanga fonani nikhulume na Dr. Mhlanga khuluma nonke South Africa khuluma bonke Johannesburg Mpumalanga Cape Town khuluma nonke stenga yonke bangizwe ukuthi uthini Dr. Mhlanga ulapha ngokweqiniso angiwasebenzisa amanga khuluma Dr. Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso uyabathanda abantu ngithi balisani ngobuningi benu walala wasala ungasalela impilo yakho ngoba ngiyasho ukuthi wena ndoda zivikele uyokhothola umuntu wokuzivikela kwa Dr. Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso khuluma nani nonke balaleli khuluma nenyanga yini Dr. Mhlanga mufoneleni Dr. Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso andikhethe Pitoli so Hlanguve andikhethe Inkangala Kamangope Jim Stain yonke Skenkepu yonke Kapitani yonke uDr. uyakhuluma njengamanje iyona nyanga yenu le isebenza ngokweqiniso uzayinothola kuphila uthole kuyivikela phakathi komzimba wakho nophakathi komuzi wakho abathakathi badlangile abafuni umuntu aphumelele thola ukuthi umuntu manje uphupha amanzi amnyama oza wakhipha ka Dr. Mhlanga amanzi amnyama
ebudaka hozo kipa kwa khuluma nani South Africa yonke uDr Buwe Mhlanga uyabamemeza 607 special uzotola mithi yekhansini utole mithi yokudlala iloto utole mithi yokuzivikela utole mithi yokubethela utole intindili yakho yokuvikela emzimbeni kukhuluma Dr Buwe Mhlanga lo Dr Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso ndikhuluma nani abalaleli nonke emakhaya 607 special kwa Dr Buwe Mhlanga nize ngobuningi benu kusho mina amazwi ngohambile maningi kakhulu ngihamba ngofuna mithi yokuphilisa abantu ngayithola ngiyakwazi ukuphilisa umuntu ngokweqiniso ngiyakwazi ukubethela umuzi ngokweqiniso khuluma nani abalaleli nonke South Africa yonke khuluma nani bamazwe ngaphandle khuluma nani abalaleli emakhaya nasi special 607 epere angwatambi manga sengumdala mangithi nginawo umuthi nginawo lo ulapha ngokweqiniso lo uyenza ukuthi umuntu aphumelele lo uyenza ukuthi umuntu ahlale kahle lo uyenza ukuthi umuntu abe nokuphila kahle phakathi komuzi wakhe nomndeni wakhe nezingane zakhe ngiyabakhuphula abantu emsebenzini noma isonto ngiyakwazi ukuthi nkunike umuntu ukhuphuke uphumelele amehlo abantu abuke wena kunjalo angilisebenzisa igazi akubulawa inkukhu akubulawa inkomo akubulawa imbuzi umuthi ngawufundela ngokweqiniso ngoba yini igazi alingeni mithini lasala ngena mithini liyaqeda mndeni not work. Hayi ngiyaxolisa network ngoba inetwork iyahlupa le iyahlupa abantu bonkosi kukhuluma Dr Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma nani namhlanje umazisa ngespecial saka 6 April ukuthi abantu ababhalise ngoningi babo laba bafuna ukuphila uze kwa Dr Buwe Mhlanga uzothola iqiniso lonke khuluma nani abalaleli emakhaya ngikhuluma nani South Africa yonke ndikhuluma nani yonke amazwi nonke no yonke moya ukuthi nilalele ukuthi Dr Buwe Mhlanga uthini 6 April special seqiniso ngoba bengimkhombile intindili nazi intindili zeni ngoba bengikhombile nazi intindili ukuthi nikwazi kuzozilanda nawe amapondeni ahlele la ukuthi nikwazi kwalanda nizokwazi ukuphumelela nizokwazi kufikela abathakathi uzokwazi kufika sitha uzokwazi kufika umuntu ukuzondayo ukwazi kufika umthakathi phakathi komuzi ukwazi ukuthi uthole imali ngokweqiniso ungatholi imali ngoyipoko Mhlanga ngayifuni ukuthi hamba isipoko siyabe solanda imali Mhlanga no Mhlanga ufuna ukuthi imali ingene kahle ingabulali umndeni imali ingene kahle ingabulali umndeni uphakame ebhizinisini lakho uphakame emsebenzini wakho ushoniswa noma ubani kusho Dr Buwe Mhlanga lo inhlanhla zakho zonke zibuye kuwena
lezi wazalwa nazo swisama wakho bathatha abathakathi basithatha ukuthi manje basebenzise lezi inhlanhla zakho abathakathi bathatha inhlanhla zakho basebenzisa lezi wazalwa nazo swisama wakho amakhosi andikhethi indawo makhosi noma ubani lo lamadoda awese kadokotha abuwe emhlanga mungahlupheki ukhona la South Africa uyahlupheka kuya amazweni ushiya umuntu la South Africa uyenza konke kufanele ukuthathe wena ufanele ukuphilise wena ulahla imali yakho kuya le uphinde usukele ubuye futhi kadokotha abuwe emhlanga ngiyakutshela nje angukhohlisi ngiyakutshela abaningi bahambile bangathola lutho bashiya mina la baphinde babuye futhi kwadokotha abuwe emhlanga hayi ngihambile eMalawi ngihambile eTete ngihambe kuphi ngihambe eMozambique awutholanga lutho mfowethu Woza kadokotha abuwe emhlanga useduze nawe la South Africa uzokwazi ukuthola Woza kwadokotha abuwe ula South Africa uzokwazi ukuthola nawe la usuka la uyahamba nje uthi uyothola ufika la lana kusesapitwa Highland yaseMalawi esapita Highland yaseMalawi kula sapitwa Highland yaseMalawi ila kwadokotha abuwe emhlanga andukhohlisi ngiyakutshela ukhuluma Dr. abuwe emhlanga not work as glass hozani ngobuningi benu barisani ngobuningi benu udokusho Dr. abuwe emhlanga lo usebenza ngokweqiniso ngitshela nonke South Africa ngikhetha indawo not work yahlupha hayi not work yahlupha hayi Right. Ayahlupha network. Yeah, nako ke network ehluphayo strong. Network ayikho right. Siyaxolisa kakhulu. Yeah, ngoba ngikhuluma nani nonke South Africa. Inamba ngizonshiya manje. Ngintshele ngenamba le ngizomtshela ngayo yo account kuthi nikwazi kuyithola nibhalise ngobuningi benu nibhalise ngobuningi benu ayi network yahlupha number 816-800-71341 inamba yoCapitec 816-800-71341 inamba leyo yoCapitec emhlanga leyi faka imali yokubamba ndawo u500 ngoba bese ngishilo kuthi amadoda 6500 u500 ukubamba ndawo u250 wamakhosazana u200 wesigabo u500 wasentabeni u500 wasentabeni imali leyo 150 uhlweza ma 55 rand nize naona ka Dr. Abuwe Mhlanga ngo6 no7 April abosifazana kunjalo 5500 u500 ukubamba ndawo u250 wesigabo
150 uhlweza 500 asentaveni ibhodlela lo whisky Johnny Hawker noma le Rebel lo wayini Tassenberg mawungayithola ka Tassenberg noma uthenga wayini ibofu akunankinga amakhosazana ayiphuza le uthi nawo ajabule akhiphe imithi yawo akhululekile imithi iphume ngokomthetho ngoba vele imithi kufanele iphume ngokomthetho ngitshelana nonke South Africa mungilalele ukuthi ngithini uDr Buwe Mhlanga nize kwamanje nje Dr Buwe asaphila ukuthi ukwazi ukuthola imithi yonke ukwazi ukusala ufikelekile phakathi komuzi wakho ngikhuluma nani South Africa ngikhuluma nani amazwi ngaphandle ndithi balisani ngobuningi benu walala wasala uDr Buwe uyabaphakamisa abantu noma isonto alisahambi kahle hoza ka Dr Buwe Mhlanga noma kumbe mhlambi wena usele phezu kwesitulo kukhona kukubhedelayo hoza ka Dr Buwe Mhlanga noma wena bayakuzonda bayakugijimisa hoza ka Dr Buwe Mhlanga abayakuzonda izitha ziningi hoza ka Dr Buwe Mhlanga uDr Buwe Mhlanga uyakwazi ukuyenza imithi yokuvikela yonke into le ukwazi ukuhlala ngokukhululeka ukwazi ukuhlala ngokuphila kahle phakathi komuzi wakho eloko ngishoyo mina Dr Buwe Mhlanga ayinotweka yahlupha manje